Cela ukubuza simple question. Mangaka amavesi ekhanda wasuka nawo ka first year. Lelo vesi wasuka nalo ka first year uguge nalo lake lakusebenzela. Until today alikaze likusebenzela. Ukhohlisiwe ukuthi cela endaweni wrong. Ukhohlisiwe ukuthi nokha eminyango wrong. Thina sizwe esinyama sikhalela Elathathwa inesililo ngama-Afrika futhi siyazi siyofa sibulawa ama-Afrika kodwa mhla sebesibulele bayosikhumbula njengoba iLibya yambulala uGaddafi yamkhumbula nathi niyosibulala kodwa niyokwazi ukuthi bake baba khona abashumayeli abazama ukubuyisa umuntu omnyama. Ngabuza umbuzo ngathi wena ucabanga ukuthi nje khona umuntu omhlophe ongafela wena? Abafowabo bekugqilaza ngama-washing uphuma ngo-5 uwasha from 6 o'clock kuze kushaye u-5 unganikwa ngisho ukudla ngisishisa esitsha sakho nesenja hamba uyosibuka esenja si-right kunesakho. Mawungena utshela ukuthi iphakela inja awubuzwa ngokuthi udlile yini wena. Abantwana kwawo master babimpi nami ngizodefend igazi lo baba abaqindezelwa bathi mase besicindezela bazi ngisho ukubaleka kwegama ukuthi umuntu uyigama lakhe mawubizwa kuthiwa Ntomfuthi kusabela wena kini kanjalo nabathakathe egodlweni zabo bakubiza ngoNtomfuthi bafika bona bathi labantu kuze sibabiza sibaqamba igama Maria labantu sibaqamba igama Imerinsha sibaqamba amagama Josephina sajabulela ukuba namagama abelungu kanti siyokontrolwa kwizigodlo zabelungu zabathakathi basicinde